Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amafans Wetu TV. It's the KEF Confed Cup. Kaizer Chiefs 3, Simba 1. I'm joined by Junior Watondo. Sure, Steve Grant. I'm Nandi. I was showing score guys. Kaizer Chiefs 3, Simba 1. Awuphinde futhi. Ngithe ngifuna ukuzwa ngise Midlands. Ngithe uzothi Kaizer Chiefs ngaki? 3. Bese uthini? Simba 1. Masimba Pirate ngaki? 3. Kaizer Chiefs 3, Masimba Pirate 1. 1. Masimba Pirates. Masimba Pirates. Ngimbe befavor yona. Oh. Masimba Pirates. Lamabhakani ngilongo wabona kanti bewangahambi nawe. Hayi. Skabathi no basupporta local. Yeah, basupporta Isimba. Masimba Pirates. Avino amabhakani ngidisappoint sengazi. Yeah, Masimba Pirates. Ndoda. Ngibathe sizodliwa bona badliwa izolo. Ndoda. Le 3 ngithi ngitshelile le 3 sizoyithatha bona bathatha amaqanda and then thina le 3 sizoyithatha yesizoyishafa ndaga. Njengoba ubonile nawe uzibonele 3-1 Kaizer Chiefs yakuphi group stages. I thought we were together ku KEF. Nobobani. Nepire. Bathe singola mthuthu. Asambi ke thina nabo la mthuthu bazohamba kanjani nabo nabo Amstel United ihambe nabo la mthuthu kanjani. Azambelana. Hayi hambisani. Ayamzana. Next. Kodwa. Hayi game ibona kanjani? Igame afethu beyimnandi. Yasazi Stini nodaka. Istini nodaka. Stin. Nodaka. Or Stina. Yeah. Nodaka. Sha. Uphethe Van Peterson ePali. Yes. iColored. Yes. Uphethe Makhadi. Yes. iColored. Yes. Uphethe uZitha. Yeah. iShangani. Yeah. Uphethe uMthetho. Yeah. uMzulu. Yeah. Uphethe Okodiaro. iShangani. Yeah. Uyangithola? Yeah. Yini leso? Stina nodaka. Into ehlangene. Ngeke uyenze lutho. Umgogodla. Nakubala. Khohlwa. Nakubala. Khohlwa baba. Iphuki. And ubonile umduduzo wenzani? Wenze. Ba left and right uyabangena. Yeah. Unukelwa yini amakota. Yeah. Kusekasi. Yeah. Naku amahlobo eduze. Yeah. Na iNike Stadium eduze. Yeah. Uyangithola? Yeah. Na iCartex. Yeah. Unukelwa yini? Ikasi. Iva. Bonke ikasi likuphi? Lila. Mayibona iDobsonville ubona kuphi? Ngamahlobo. Yeah, va. Mayibona iDobsonville ubona ini? Ubona iNike Stadium. Iva. Mayithi uyabheka na iCartex la eduze. Yeah. So uzohlala kanjani ngaperform? Ayilo. Uvilakazi bonke ifamily yakhe la. Snake. Nasi Snake Park ngalo kwestrad. Yeah. So uzohlala kanjani ngaperform? Va. Obvious iwin. Lo muntu obalethela bafuna ukuthi bashaywe labantu. Futhi bashaye kancane. Heavy score. Sibashaye kancane. Kodwa ngoba sikorile elinye abaliphika. Yeah. Uyazi ligcwalisela kuphi? Labade beshoda ngalo base Orlando izolo. Ngithi bakore 3, bengimele bakore 4. Yeah. Siyabapha lelana. Niyabakaya? Elabo. Le 3. Sebengabuyela kwiCAF, sebengabuyela kwiCAF. Bayophila. Bathatha leli baphesha lapha sabakaya. Bazamenyana. Bebezophelela kuphi? Manje ngizibuza ukuthi lama player amaningi kangaka basayinela iCAF azoshona phi kusasa? Ndoda. Masayina 15 uthi usayinela iCAF sokuzokwenzakala. Phume ku KEF. Manje kuzokwenzakala. Bazohamba abanye abatwana umsebenzi uyaphela. Bese bayakhatha ama contract. My friend uzombona uzovula ishop la bazomxosha le yana. Wadu. Uzohamba. Ngithi ngiyakutshela ukuthi loyana uzohamba. Yeah. It's go. Uzohamba mfethu. Ngekala. Uyabona mfethu umthetho ne? Lo mjita uyaperforma serious. Sure. Uyadlala lo mjita. And then uphethe labafana uCremoto. Ayazi lento ephezulu ekhekeni? Yeah. Bayibiza ngani le phezulu? uCremoto. Uphethe obovilakazi nobomdudu. Yilento ephezulu ekhekeni mfethu ungabusayichaza. Iyo lento ephezulu ekhekeni. Iyo mfethu uCremoto mfethu. Bekokodiaro na ujabule kanjani? Udlala nabafana vela bazibhola. So na uyashayina uyambona ukuthi lento bengayitholi kubo uMazulu ko cheap. So mayithola lezi ntwana uyambona udlala free. Yeah. Khululeki ngeke umbone ewile akawu lo amjita uzoma iqeda gora kuphela so which means ukuphi usekhaya ukhululekile bathi umlungu la kusiyena umlungu umuntu omnyama lo ya ucross lo mase sekwenza ulibofuzo lazi ulibofuzo ukuthi yini make yo test amagazi ukuthi lo muntu
wakini Wakini. DNA mkhulu Yeah. injalo mangabheka lwamlungu akusiyena umlungu wabona izitayela kashaya lwamlungu lo ya Ndoda. ucross Ezabodaki. umuntu omnyama loyana lomjita lo yafethu uzafere Yeah. loyana ngeke ngimangale makuthiwa next season asabuyela uKaizer Chiefs uye Europe so ngavuma Kasho nawe uyavaya mfana. uzovaya Uye England. uyadlala mfethu Yeah. and wenza sure ukuthi indoda ncamane kusala indoda kudlula ibhola or kusala ibhola kudlula indoda Yeah. phela lo mjita into ezithiwa kazimace Yes. khohlwa Yeah. khohlwa mara iKaizer Chiefs bafethu ijabulisa iSouth Africa yonke ijabulile Yeah. noma ungadlala la iSport Take Yeah. uthi Kaizer Chiefs win Yeah. uzobona uthi Hambe Sport Take Kaizer Chiefs uthatha win imali esirazo uyangibamba. mfethu ngiyakutshela To participating retailer nje. ubheka sodlala labafana base college Yeah. so bangcolisa Yeah. osoqala neDurban City kuqala so bangcolisa kokugcina Yeah. udlale straight Kaizer Chiefs win la ku Sport Take yabona Sport Take ngiyakutshela mngani wami Futhi imali iphaya da. ibhaya Fake nama team nyana se Europe. fake yase Europe uthi Liverpool lose Yeah. uthi Chelsea win Yeah. uthi Manchester City lose Yeah. Phela ku Sports Take uthi Kaizer Chiefs win Yeah. uthi Pirate lose Yeah, eboxa or Pick and Pay umnandi. uzowina ngiyakutshela mina Akuthi Sports Take asifaki. mina ngifaka intweni yathanda ukufaka umuntu omnyama ezintweni Yeah. bhala Kaizer Chiefs straight win bhala Liverpool lose Yeah. ubhala Manchester City lose Yeah. Then ujolela boma 20,000 nje. mfethu ngiyakutshela lapho Uyangibamba. ngiyakutshela ungalokhu umosha imali uthi Pirate win Sports Take. dlala straight ngiyakutshela mina Sithibo mfethu uzowina ngikufaka intweni mina mfethu ngene intweni kodwa mawufuna ukuphuma intweni bhala nobo Pirate lose uzobona imali yakho Sports Take sokushaya. asizokudabula senadlala mfana sikushave lapha sikwazi futhi sikushayela lokho ukuthi asikwazi dlala iSport Take ube grand favor Kaizer Chiefs hayi mawungafavor Kaizer Chiefs mfethu eSouth Africa waziwa izinto ezistrong eSouth Africa zi2 Yini? umdorofia neKaizer Chiefs Hey. ayikho enye mfethu strong lezo zinto lezo ngiyakutshela Yeah. kodwa wona mawufavor Kaizer Chiefs uphuza umdorofia Yeah. Hayi mina umtorofile yini? awuwazi umdorofia ngizokuphathela wona Tuesday uzowubona Kini. awazi Impeso. akusiwumpeso umdorofia uyawugqoba ufake isigwejini uphuze Umvusandu. ihlala ithe o'clock ayithi uppass Ngangijaya. Shasho man of the match mfethu ngaya uvilakazi udlalile uperforma kamnandi phambi kwe-OLED lakhe mfethu shaf Sithibo Bengakafiki kubo umtorofile.